Isiqalo siba sisha kwaba namehlo afinyeziwe. Isiqalo esisha sisuke siyisikhumbuzo sesiqalo esake saba khona ngaphambilini. Isikhumbuzo sibuya uma abantu sebekhohliwe indlela endala ezale abakubonayo ngalesi sikhathi. Abakubonayo kusuke sekukhungethwe imimoya eminingi eyahlukahlukene, kepha eqhelelene kakhulu nokudala okwakunamandla nokuhlanzeka okuphelele. Okudala okwabuyela emuva ngoba sekufeza inhloso yangaleso sikhathi. Kubuyela kobekade kuthumile ngoba kubona ababesosizini sebephumile. Kusuke kungazi ukuthi labo ababezotakulwa bazokhohlwa yilokho okudala okwabakhipha kulolu sizi. Kusuke kungazi ukuthi kuzohamba bese kuyazisola ukuthi kwabakhiphelana osizini kwasekuqaleni. Okudala kubuyela kumnikazi kujabulile ukuthi nebala inhloso kuyifezile. Kusuke kunethemba lokuthi abakhishiwe bazosala bekukhumbula lokho, nesikhumbuzo nemibandela bayigcine. Bazokhumbula ukuthi kwakunjani kungakafiki phakathi kwabo ngengilosi enamandla onke ehamba nomnikazi wayo uqobo ekuyo. Okudala kusuke kungakhonjiswanga isigcino esisuke sibonwa umnini mandla wonke. Le ngilosi yayimncenge isihlange eziningana ukuba ithume kwabasosizini, ukuba izotakula ikumoya ngokungena koyedwa wabo, abe nguyena umnini mandla wonke phakathi kwabasosizini. Impela uNkulunkulu ugcina evumile ngoba unguNkulunkulu onozwelo nomhawu, ongathandi ukubona abantu besosizini befakwa abanye. Akabe esayikhumbuza le ngilosi ukuhlangulwa kwakhe ayebasizile ngaphambilini. Abantu uyababheke ngehlo lokubabasha ngoba basuke benjalo enyameni. Impela kusuke kungebona laba bamhlangula, nokukhala kwabo kuba kusha kuye nakule ngilosi entsha kuNkulunkulu omdala wezinsuku. Bese ayithumela emhlabeni nenkemba engabonakali ngoba isuke iyizwe elibukhali elisika ndawo zombili emqondweni nasenhlizweni zabasosizini. Kuphela isikhathi lengilosi ilwa izimpi engaziqalanga zabasosizini olungenamkhawulo. Iqala ukulwa bengakazi ukuthi bayalwelwa. Kuhamba isikhathi bebone. Ekuboneni kwabo baye bejabulele ngaphakathi benzela isitha singaboni. Isitha esisuke sibonakala sinamandla ngaleso sikhathi. Bahleka bodwa bebabaza amandla kaNkulunkulu akule ngilosi esuke ihamba naye isenyameni. Ngempela ekugcineni banqobe bese beyatakulwa, baphuziswe namanzi, into abasuke bengasayazi ebugqileni. Baphuziswa amanzi okuphila, balashwe nezibazi ezisenhlizweni nezibonakalayo. Iye ihlale phakathi kwabo le ngilosi baze bawele, iphinde ihlale ize ibe nesiqiniseko sokuthi sekukude emuva ukuthi bengabuyela khona. Sebephephe ngokwanele.
Uma sebefikile ezweni lesithembiso, nasemzimbeni sebephilile, nasemoyeni sebelashiwe, nokuhle sekubehlela, bese ibuyela ngomoya kuThixo lengilosi, ishiye umzimba ethuneni. Isuke ibuyelela ukuzozishaya isifuba kuNkulunkulu obekade ekuyo khathi konke kwenzeka esemzimbeni womuntu. Isuke ijabuliswa ukuthi Baba, iphinde yenzeke intando yakho, intando eyenziwe uyena ngengilosi abekade ehamba nayo enyameni yomuntu owaziwa ababeyotakulwa ngaleso sikhathi. Emva kwesikhashana seminyaka engaphezulu kwama-40 isukile, kuba khona oyedwa noma ababili abathi bebeyilekelela lengilosi, sebeyazi abantu bakhishwa kanjani osizini, sebengasiqhubekela, bebengayidingi kangako lengilosi ngoba amehlo abo ayakhumbula beqaqa amaketanga obugqila, belola nezikhali zempi kamoya ngokwemfundiso yayo. Lokho kwenziwa ubumnandi obusuke sebukhona, umculo, umdanso, nenqephu isuke isilawula injabulo emakhanda abo. Izithombe zosizi nobugqila ziya ngokuya zifiphale ngenxa yokuhamba kwesikhathi, bejabuliswa izinto abazenzele zona ezweni elisha lokukhululwa. Ukuzibabaza kuletha ithemba elibonakalayo mawala. Nalo lelo themba liyalithembeka isikhashana, lenzela ukuthi lengilosi ize izinze ekhaya, bese bephinda beba bakhulu kakhulu abalimemile lelo themba.